zangangathembeki angenza konke. Amen. Hallelujah. Zangangathembeki, zangangathembeki yena angenza konke. Amen. Hallelujah. Zangangathembeki, zangangathembeki angenza konke. Amen. Hallelujah. Zangangathembeki angenza konke. Amen. Hallelujah. Khulu yesabeka, uyesabeka, wethembekile. Amen. Singasho lokho nje kuphela. Khulu yesabeka, wethembekile, wethembekile. Amen. Hallelujah. Abesisho for the last time. Sithi mkhulu yesabeka, wethembekile, wethembekile. Amen. Amen. Awuzangangathembeki, zangangathembeki angenza konke. Angenza konke. Hallelujah. Awubona Shem. Sithi zangangathembeki, zangangathembeki angenza konke. Amen. Hallelujah. Ngiyabonga bafethu. Awudamini. Khulu yesabeka, wethembekile. Amen. Amen. Hallelujah. Awakwesimshayela izandla kakhulu uJesu bazalwane. Mkhulu yesabeka. Amen. Siyabonga bazalwane bami, singahlala angithathele lithuba ukuba sibingelele ubaba uMbatha nonkosikazi wakhe. Bazalwane bami, singabashayela izandla egameni likaJesu. Hallelujah. Malandela, thank you so much usiphathele uhlelo ngendlela emnandi ngokumangalisayo. Amen. Nceko zikaNkulunkulu zonke esikhona bazalwane, ngicela ukunibingelela. Hallelujah. Nomsakazo ukhozi ngiyalibona. Alibonke ikava lenkosi. Siyabingelela baba uSimelane bathandekayo egameni likaJesu. Amen. Mapholoba nabahlobo bami bonke ohamba nabo. Wasidibanisa kuNkulunkulu ke. Hallelujah. Kuhlangene amapholoba ke bazalwane bami, hlobo edukelene kumnandi ngendlela ebangalisayo. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Amen. Ngahlala kakhulu nomama sifunda nayo ngoye. Ayibonga inkosi. Bazalwane bami sanibonani na few ladies ngiyawabona siyawubingelela. Siyajabula ukuthi nibe khona kakhulu worship team ngoba mase sibhesa sonke kuvele kungaphumi kahle lapha ma mic.
Alibonge igama lenkosi. Mhlawumbe ngithathe ithuba ngibonge bathandekayo ukuthi nami ngimenywe ukuthi ngizokhuluma kulombuthano wabantu besilisa. Esibonga kakhulu ke bathandekayo ukuthi Shandu kube nezinkonzo ezinje. La kuthiwa kwekuhlale abantu besilisa, obaba namadodana kukhulunywe. Ngoba izwe malandela lilinyazo ukuthi akusakhulunywa ngesikhathi omele ngabe kuyakhulunywa ngaso. Kulezi insuku ngisho emasontweni kade uyithinta amalandela, we've got a problem yokuthi abakhulayo baswele abababukayo, nalabo kumele babukwe ayikho into abayimodelayo kulabo kumele babuke. Angazi nje uma ngakhuluma into ethi fathers model right, then sons watch. Yabona? Fathers please model right, then sons watch. Uma ufunda ama course esibili, mhlambe chapter 2 verse 9, sizombuka but ngifuna ukuveza something. Kukhona uEliya, kube khona uElisha. uEliya is a father kuElisha spiritually, ne? Mhlambe ngokwe Old Covenant sizokubuka ngokuthi uElisha uyi-servant kaEliya. Amen. Kodwa masiyibuyisa ngapha kwi-New Covenant, uEliya uyi-spiritual father la. Asemkhiphelo spiritual is a father kaElisha. uElisha uhamba pholoba emlandela uEliya noma aplaya khona enza yonke into uEliya athi akayenze njani bazani bami akayenze. Ukuphumelela kukaElisha kwadependa ekutheni uyambuka na uEliya. Kangangokuthi kwaze kwafika isikhathi la kufanele ukuthi uEliya ayisho ngomlomo wakhe leyo nto. Ma usondela isikhathi la uEliya ezosuswa khona phambi kaElisha, uNkulunkulu wakureveala kuElisha ukuthi inkosi yakho izawususwa phambi kwakho. Noma sekufika abaprofeti bamtshela udaba alwaziyo, but aze uEliya realize ukuthi ingathi umfana khona into ayifunayo, ngathi amehla akhe ayabona ukuthi ingathi izinsuku ziya ngokushintsha. Sanibonani bathandekayo? Simuzwe ke kwenye indaba esethi hayi mfana sengibonile ukuthi hayi khona into oyibonayo, kulungile ke cela ke utho ngingakasuswa kuwe. Amen. Bese athi uElisha hayi mina nje kukho konke okukhona kubantu akulezi insuku zanamhlanje babeyofuna iBM abafana, athi nginike iBM. Amen. Nomathi ayize kimijagwa, alibonke igama lenkosi. Kodwa kuzwakala uElisha ethi hayi kuzinto engiyifunayo, ngoba iqiniso lithi uEliya noma lingarecord iBhayibheli kodwa njengomprofeti kaNkuluNkulu wayecebile. Amen. Kodwa phakathi kwezinto ayengayicela uthi umfana hayi ngicela ukuthi owakho umoya uphindwe kabili kimi. Nilalela bathandekayo, ngamanye amagama umfana uthi I need a double portion of your anointing. Yabona, uma ngabe babe khona abanye abaprofeti akababona uElisha futhi mhlambe ayisebenzisana nabo uEliya, kodwa kwasho ukuthi umuntu omodele right kube uEliya. Usethi ke uEliya kuye hayi mfana sengathi into eyicelile ayilikhuni, kodwa ukuyithola kwayo kudepende ekutheni ungibuka kangakanani. Hey bazani bami, uthi ngibheke manje ungibonile ngisuswa kuwe uzoyithola lento oyifunayo.
iBhayibheli angazi ama-Bible scholars alirecord ukuthi how long after ekhulumile uEliya kuElisha ukuthi ngibuke, akuveza ukuthi kwaba isikhathi esingakanani embuka up until enze njani asuswe, kodwa kwabe sekuba umsebenzi kaElisha ukumbuka uEliya noma eyapi, enzela ukuthi angalumisi usuku azosuswa ngalo, ngoba uyazi ukuthi lo suku usuku noma uyobe sesukile ubaba wakhe, kodwa usuku lokushintshwa kwempilo yakhe. Waphila impilo yokumbuka ubaba. Alibonge igama lenkosi. Kwase kuba umsebenzi ke kaEliya ukuthi njengoba ebukwa nje naye kumele abukelwe into eright. Ayinto emhlungu njengokufisa ukubuka, kodwa kulofuna umbuke ungazi ukuthi yini ofuna uyibuke. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ubasathe uthi uyabuka ubheke phansi unikini ikhanda, ayikho into okwazi ukuyibuka. Kulezi insuku pholoba konakele ngisho emabandleni, ingceke ezikhulayo ziyafisa ukubuka nakulomuntu omphambili, kodwa always lo phambili uhleze etholwa kuma scandal konke abafuna ukuyibuka, kodwa ayikho into ebukekayo. Asikababiza bonke bantu besilisa mo especially obaba sithi please just model it right, and you sons make sure that you watch. Waqinisekisa ukuthi uyabuka uElisha. Lithi iBhayibheli sukulumbe, kwasho ukuthi umfana uqinisekisile ukuthi uyabuka. Manje niyazi ukuthi yini eyenze ukuthi kuze kubhalwe incwadi kaNumeri chapter 11. uNumeri uzofika uthole lapha kuthiwa kuMose akayikhandele ini amacilongo amabili, bese elinye lishaye ekubizeni inhlangano, elinye lishaye ekusukeni kwayo. Amen. Ngicela ukuvula le verse kuze ngiliquote right. Amen. Numbers. Konke ngifuna ukuyiveza nje kancane egameni lenkosi. No, it's chapter 10. Yeah. Yabona ukuthi kuyasiza ukuthi akufundwe ngoba uzoquote into wrong. Yes, chapter 10. uSimakade wakhuluma kuMose wathi zenzela amacilongo esiliva amabili abe ngumsebenzi ocangathiweyo. Ngifunda kule translation yamanje la ezulwini, awucangathiweyo. Uyakusebenzisa ukubiza, ngicela nimambe la, uyakusebenzisa ukubiza inhlangano lapho seyisuka inkambu. Lapho bewabetha kanye yonke inhlangano iyobuthana. Niyofunda bazana bami niqhubeka umsebenzi, kodwa kunecilongo lokuqala okuthiwa lishawe ukubiza inhlangano, icilongo lesibili kuthiwa lona alishawe ukuthi inhlangano yenze njani isuke. Abafundi bemlando kuthiwa baba usimelane uNkulunkulu ukhiphe, uyabona kuma chapter ngendlela especially chapter 4 kuNumbers, uNkulunkulu ukhiphe uIsrael eGibhithe ngesandla esinjani bazana bami esinamandla, wamhola. Lithi iBhayibheli ubefika emini abe yinsika yefu, bese ebusuku abe yinsika yani yomlilo. Ngiyazi ukuthi mase seyivangela le, mase seyivakela thina abavakeli sithi uIsrael wayihamba noNkulunkulu embuka emini embuka ebusuku, angithi bazana bami. Yes, iqiniso lelo, kodwa iqiniso mangabe kufundwa imlando kuyatholakala ukuthi uIsrael la ayikade ehamba khona kwiDesert, kutholakala ukuthi ebusuku kwakubanda kakhulu, kwamphoqa uNkulunkulu ukuthi akube nensika yomlilo. Kanti emini kuthiwa kwakushisa ngendlela emangalisayo, kwamphoqa uNkulunkulu ukuthi akube khona ini, akube khona insika yefu ukuze ibavikele kuleli langa, ngoba kuthiwa lalingathi mali kushisa leli langa wawungaba neskin cancer. Amen. Ningizwile? Yebo, uyo uNkulunkulu lo esefini, kodwa ipurpose yefu liyayithola bazali babo. Now kuthiwa ke wamkhipha ngesandla esinamandla, but mpostoli kukhona inkinga eyenzeka la endleleni. Kuthiwa insika yayihamba ifike ime endaweni ethile, uNkulunkulu giving them time to rest. Niyabona?
kwakwenzeka mayihlala akwengithi nje mayifika ihlala eMlazi uthola ukuthi mhlambe izohlala inyanga ezo2. uIsrayeli wahamba wajwayela ukuthi insika ihlala so long, kanti izothi mayisuka eMlazi mhlambe ibheke ezansi komanzi imtoti, mayifika khona izofika ihlale 1 month. Laba baclaim ukuthi ihlala 2 months, angithi kanti la izohlala 1 month. uIsrael wajayela wafika bese fika endaweni achibe, ayibonela abangani, ayibonela ihlobo, amehla senze njani asesukile kuphi khona ensikeni. Kukhona abasala endleleni hayi ngoba bafa endleleni. Awuningilaleli bazana bami. Hayi ngoba benze njani bafa, hayi ngoba uNkulunkulu wababulala, kodwa basala endleleni ngoba amehlo abo ayesesukile ensikeni, ngoba baclaim ukuthi ima 2 months kanti kwenye indawo izoma isikhathi esiless than that. Ithi mayisisuka insika bangayiboni, bathi bayabuya bathola ukuthi kade asuka uIsrael. Wayesethi uNkulunkulu ke khanda amacilo ngamabili uzolishaya elinye ukubiza inhlangano. Kuthiwa wongalishaya leli njengoba ula eThekwini, kuthiwa la lingaziwa umuntu oseNyukhasela umlando, ngoba lalithi nawe osuseyintweni zakho buya. Yabona kuthiwa ke lele elalithi buya owayelishaya lalingaziwa umuntu noma ngabe kude kangani, ngoba lalithi lona come closer, we about to go. Niyabona yini? Kwenzelwe nalabo sebesusa amehlo kukhona ensikeni. Elesibili kuthiwa belizwiwa kuphela yilabo abakwazi ukuresponda kuleli loqala, ngoba elesibili alisho ukuthi come closer, kodwa elesibili lithi let's go. So ongalizwanga elokuqala automatically ngeke alizwe lesibili, ngoba lesibili ilaba kuphela. But all in all la iproblem ukuthi kunabantu abasusa amehlo kuphi khona ensikeni, bagcina beseyintweni zabo, bagcina bengafikanga la kumele bafike khona ngoba amehlo asukile kuphi khona ensikeni. That's a problem. Efike ishaya our young ones badinga into abazoyibuka ukubalekelela ukuthi bafike into their destination, only to find that into omele bayibuke ayibukeki. Alibonge igama lenkosi. So ilento yenza ukuthi ke zigcine insizwa ke zenze njani, zisusa amehlo kulokho abemele bakubuke bese ziyifunele izokubuka. Alibonge igama lenkosi. Ibandla lika Jesu ligcine lilimala lapho. Now la uElisha waqinisekisa bazana, sengiyakhuluma impela nje nizothi nitswaniwe ngibona ngihlala phansi. Waqinisekisa ukuthi uyambuka uEliya. Ningilalela bathandekayo. Lethi iBhayibheli kuthe ngosuku asuswe ngalo Eliya. Ngithole eBhayibhelini mina ukuthi kanti thina sibuka la emkhathini kanti kunemgwaqo la emkhathini. Amen. Ayani ngizwa bazana bami. Unangu uyizake kuyoba khona umendo nendlela kuyothiwa yabangcwele abahamba mina ingqondo yami nje icabanga indlela spiritual, kodwa ngiqala ukuthola la makuthiwa kwaqhamuka ingqola zamahashi, nezwa yini, zafike zamhlwitha ubani yena uEliya, zanyuka zithema seziyosithe lamahashi njalo ayengandiza ayihamba lapha emkhathini, zithema seziyosithela umadoda ku heaven number 2 angazi ukuthi ngifikelani lapho, kwawa ingubo kaEliya wayixosha uElisha, washona emfuleni, wafike washaya amanzi avuleka phakathi, wayesiyabona ukuthi into engangiyicele kubaba isalile ngempela, into kababa iyasebenza. Nizwile nibathandekayo? Wavo lithi iBhayibheli lesikhathi kuvuleka umfula kanti kunabafana abadelelayo ngaphesheya bathi ningixolele bazali bami, ningixolele Shando, Mpandlandini. Alibonga igama. Kuthiwa kwavele kwahosheka nje ibhele lensikazi. Ngiyabona ukuthi la nabantwana labadephuna baphelela khona lapho, kanti sebesuke bamemeza kabi umuntu osesale nento kayise. Madoda lo muntu into eyenza into kayise isale kuye, uqinisekisile ukuthi umenze njani, uyambuka. How I wish mapholoba singatshela insizwe ezincane emabandleni, sisho with boldness, watch us. Amen. Because uma ngabe umuntu ebukile lento ayibukile isalela kuye, kodwa into umuntu angayibukanga ayikwazi ukusala kuye.
Kulezi insuku bazalwane bami ebebhlungu inhliziyo yami ngize ngidabukele namabandla ayekhonza laba bazalwane balabazalwane engizoba mention. Kulezi insuku niyabona ukuthi siphila ngemswane yamajuba. Sithi ngesikhathi sobaba uchiliza. Uyabona? Sikhotha imlando. Yini izinto ezenziwa babuchiliza zingenzeki? Kusho ukuthi ushode ngabantu abambukayo. Wazi wahamba. Ngizonikhombisa ufazi balento. So kuthiwa obaba uBhengu sibalelwa ama miracles abawenzayo. But masithi siyawa-check lama miracles asiwabona wenzeke manje yini? Kushoda abantu abambukayo umuntu. Nala uElisha wazilekelela ngokumbuka. Lalela lithi iBhayibheli uElisha naye miyeke nje uGehazi engazi ukuthi wagcina ephelelaphi. Mhlawumbe amapholo beyosichazela ukuthi wagcina esho napho uGehazi. Kuthiwa uElisha naye wafa ngokugula agula ngakho. Wangcwatshwa. Kwaphela iminyaka. La kuleyo ndawo wangcwatshwa kuyo kuthiwa kwakwenzeka umhlolo kwashona insizwa esencane. Besayithatha beya nayo emathuneni. Kanti baye emathuneni nala uElisha naye yenziwa kanjani angcwatshwa ngakhona. Kuthiwa kwaqhamuka impi enkulu. iBhayibheli liyarecord kwaqhamuka impi enkulu. Abantu babaleka isidumbu sensizwe eyifile. Basidedela ethuneni okwangcwatshwa kulo uElisha. Kuthe kwahlangana amathambo kaElisha ahlangana nesidumbu somfana ofile wavuka wama ngenyawo umfana. Manini ningasheshe nibe excited. Yini ingxaki sale kuphi? uElisha waba nenhlanhla yokumbuka uEliya. Kwase kuthi izinto zikaEliya zasala kuElisha. But problem kaElisha washoda ngomuntu ombukayo. Waze wafa nenkonzo. Wayolala nayo yonke inkonzo. Isikhumba madoda sabhucuka isikhumba. Kodwa inkonzo yokuvusa abafileyo yasala emathanjeni. Bafowethu ngoba waswela umuntu omenze njani ombukayo. Ngoba kukhona izinto eziqhamuka ezulwini kodwa isebenza ezulwini. Zidinga ukuthi zisale nabasemhlabeni. So ukuze siqhubeke sibone ngisho umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke emabandleni, we need sons azokwazi ukubabuka obaba. Futhi nobaba abayimodele right lento ikwazi ukubukeka. Niyayibona bazali bami? uElisha uswela umuntu onze njani ozombuka. Kodwa inkonzo yastili yenze njani yasala manje. Wavusa umuntu yena esafa. Ayi bafowethu nizwile? Wavusa umuntu uElisha kodwa yena esafa iminyaka sekwadlula iminyaka afa kodwa wavusa umuntu ngenxa yokuthi amandla okwakumele awashiye kwabanye waswela abantu abazombuka. Fathers, model it right. Sons, watch. Hallelujah. Bayadingwa abantu abazobukwa nabantu ababukwayo ababukelwa into ekhona. Sishaywa ipride. Sishaywa yini bathandekayo? Sishaywa ipride. Siphakeme sase sadlula uJesu. Mapholawa. Angazi baningi abantu abazalwe kabuhlungu kodwa i-background yami is very very bad. Kodwa khona into engifuna ukunivezela yona. I love my wife. Kodwa ubaba wami ongizalayo wayengekho phambi kwami ukungikhombisa ukuthi uthandwa kanjani umfazi. Kodwa khona into engizonikhombisa yona. Ngizalwa ekhaya komama kukwathabethe. Ekhaya kababa kukwangcobo. Nalesi sibongo nje ukuze ngisebenzise ubaba engakhulela kuye. Baba uMpungose, ngikhulele kwaMpungose mina. Abanye babengeza mangivangela betshethi ngikhulele nomvangelo ubaba uMpungose. Amen. Hayi phela mase ngivangela into eshawa ngiyayishaya ngempela futhi angifuni udla ngawo. Amen. Ningabonje basixoxa lapha komnandi. Alibonke abaleko. So babetshela ukuthi ke ngikhulene cha ubaba uMpungose ngazalwa kwaThabede. Kusho ukuthi ngowesine mina. But ngikhule ngazi ukuthi ngowesithathu. Lento engabikho kobaba mali bafethu yasilimaza.
ngikhula ngazi ukuthi ngowesithathu ngoba phambi kwami ngibona usisi wami omdala uhlengiwe ngabona nomfowethu Nathi nami nguNathi njalo leli gama lithi Nathi ngilethiwe ugogo ukhokho ubaba athi gogo kuyena kanti kukhona unkululeko la engaze ngimbone ngamehlami okuthiwa ubaba wakhe wayehlala eNewcastle kwengwase Eastern Cape. We don't know whether mhlawumbe njengoba nginebandla lokho mhlawumbe siyahlangana sazana mhlawumbe saba eEastern Cape asimazi mina ngowesini. Kusho ukuthi umama bethi mayithola abantwana abashiya uthe mase kuzalwa mina ngowesi4 umkhulu ebuyile ezelivini wathi ha kuzela omunye umntwana futhi wathi ngithatheni nimuse ekhaya kubo ogogo bazama ukuzimelela kuthiwa wavelwa ngiyabula ngebhayi nje wangithi wahamba nami wathi uyongilahla ehlathini. In fact bathi wayingathi uyongilahla wayithi nje uyongisakaza etsheni ngendlela ayicasuke ngayo ukuthi kuzalwa izingane ezishiyo ugogo noma mncane uSithembe bamlandeleke awunkosi yami baxolise lethi ingane eThabede bemthopha Jiyani bese ihambiseni kubo bangabe besaya le bavele baye uma mncane uSithembe ingathi wayinolwazi ukuthi wayihamba ziphi indlela umama kuze kuvele mina baye ke kwaNgcobo. Mabefika kwaNgcobo awu nkosi yami angahlanganisa ngisho 6 months ngaleso sikhathi mabefika kwaNgcobo ubaba ukhona unomkakhe futhi nami ngiyamvuma lo yankosikazi wawungeke ukuthi uhleli nendoda la uzosekuthiwa khona enye ingane eqhamukayo baphiki ubaba phika nje akayazi lengane lakhi ugogo wakhe mina ngithi khokho kuye angithathe angiphenya phenya athi bheki ungaphika mntanami kodwa la nguwe bathi asikwazi ukubuyela naye emumva lengane masingabuyela naye emumva uzoyibulala umkhulu wayo bese ugogo angithathe kwaba usuku abagcina ngaloku umuphu ukudla lakhi uhlala endlini yakhe hola impesheni ngiwangikhulisa from 6 months wangikhulisa ngemali empesheni ngakhula waphela unyaka oqala yosibili wesithathu mangina 4 years sekuzofanele ngilungele ukuya esikoleni washona ugogo kwafuna ngibuyiselwe back ekhaya komama ngezwe yini kwaThabede ngifike ngihlale khona iminyaka emibili ngiqale ulokhungane ugrade 1 grade 2 grade 3 grade 4 asixoxe futhi umkhulu ehamba emlanjwana niyangizwa bazana bami khona ngiyakhona sixoxe umkhulu kusho ukuthi ingqondo yami nje yayihlakaniphile ngisemncane ngangazi ukuthi mina ngangihlala kwaNgcobo ngihambe ngeenyawo cishe about 30 kilometer from la ngangihlala khona ngiyekhaya eDulini ngihambe sengihambe ngiyabuza ukuthi kuphi kwaNgcobo ngithola ukuthi lapho kwaNgcobo khona umuzi waKaMpungose lakhi umuzi waKaMpungose ugogo wami wayebagadela izingane besegoli bethi how Nathi ngahlala kanjalo kaMpungose kwathiwa sifuna umfana ozolusa inkomo uvelela nabo baqale bangixoxe bethi ayike ingane encane engangaka ethi ixoshiwe ngifike ngilale ngolesihlanu umgqibelo ngesonto bathi hamba sinomfowethu sasilala esontweni lasewesele lalingafulelwe phezulu lisakhandwa nakhona injongenyo silala khona I think about 3 months abantu bomphakathi basaba ukusithatha ngoba umkhulu uyaziwa unolaka silala la sivuke ekseni sihambe siyogeza odongweni asinazo nempahla zesikole mase sesikoleni ingane sibe inhlekisa baze kwaMpungose ngoba sengilokhu ngiya njalo ngolesihlanu ngithi ngiya njalo baze bathumela uphindile kumbe bathi awuyocheck ukuthi le yangane ithi into yayo wangifica ngangibuka ibhola egroundini sekuntambama ngabo past 5 ke ko 6 qala ukushona ilanga ngibuka ibhola sengilindele ukuyolala lapha esontweni lasewesele ugogo wakhona evuka ebusuku uMasondezi asimemeze kwazi ingama lami ukwazi asiphi inkobe noma ukuthila ukudla okusalile akekho umuntu umkhulu wayebhubesi bayasaba emini ukuthi lezi ingane bazi attend babona ukuthi basi attend nje kusho ukuthi kuzoba nenkinga angazi ukuthi kwakumphakathi onjani nalona owungakwazi ukuhlangana uthi nazi izingane ezilala phandle kwenzakalani bamqonda umkhulu babemsaba ngalo ndlela but ngifuna ukuveza into eshow uDavid eyimayithi uDavid kwangilungela bangihlusha ukuze ngiyifunde izimiso zikaNkulunkulu ngakhula ke baze babona ukuthi ke uphindile wangilanda ke babona ukuthi ngempela ngixoshiwe wafika kuba uMpungose wayesehamba uyongicela official basixoshile kodwa bafuna usicelwe official wangicela kuba uMpungose official then kwangisiza lokhu ke mina ukubuka baMpungose akakhola kami nesonto ukubuka lo baba ubaba uMpungose wayemthanda umama uMamdlalosi namanje ngisafisa ukubona ikhaphula ethandana kanje niyezwa yini babengenazi into eyitheni
Kodwa babethandana labantu. I remember Mapholoba umama ngenxa shwele engasabona emehlweni. Izinto zonke ezenzelwe ubaba, mangithi zonke izinto ezenzelwe ubaba zonke. Ayikho into ozoyenzela umama baba wayithi ngikhona. Ezwa yini? Bake badlale ngelilanga ubaba afasa ishirt nje alibophela bese yakuye phambi kwakhe azathi abona athi mamdlalo sawungifasenala ishirt athi umama ukahle wena Mpoza athi hawu kahle ngifasa abamba izandla zakhe ubone ejabula bejabulela lokho ngalibona ukuthi the more ngimbuka ubaba ngafunda simelana ukuthi yini ofanele ngiyenze kunkosikazi wami. Ayikabningi iminyaka sishade nonkosikazi sina 15 years. Siphetho ka 16 sina 15 years. Kodwa into ubaba ongizalayo angimbonanga. Kodwa lo uNkulunkulu ambeka phambi kwami ngambona. Ngiyabona ngoba kwesinye isikhathi we are waiting for our biological fathers or parents. Kanti uNkulunkulu there are people ababeke phambi kwethu ukuthi sibabuke. Ngiyabona yini? I used to say ngosiyami ningaxabani nokhumbula ekhaya ningayi broadcast lento. I used to say sometimes bafowethu izimpi esidlula kuze emakhaya abanye bakhulisa ama single parent. uNkulunkulu wangifundisa mina simelana ukuthi asikho isidingo sokucinga umuntu owakulahleke. Wathi uNkulunkulu mayifika kimi ngoba nganginenzondo nabazali bami ngifuna uqamba nganginenzondo Mapholoba ngangithi noma ngingathenga imoto ngeke ngibagibeze yayibhlungu into abayenze kimi ukuzala ingane inganakwa unina inganakwa uyise ikhulela emzini yabantu yakuba kuba isemba mgodi semzi yabantu wonke umuntu ofuna uzombela itoilet kuthiwa bizani lomfana olusa inkomo zakaMpungose ofunani yonke nje into engasile bizani lomfana uyabona nje kuba inkunzumalanga yendawo wazi ukuthi uyisibuye mina ngangijima nekarate uyisigora nje sendawo wena umsolve ama problems. Because fathers are absent. Ngange ngime emva kwendlu ukuthi mangaqhamuka umama la okwami kwakuwes Mapholoba ubaba wabu ekhakula eNew German. Amen. La New German. Kodwa wabuya wahlala emvunyane ngoba ngenxa yezimpi ka 97 nayikhumbula iANC neIFP kuliwa la. No ngo 97. Ngo 97 khona impi yake abakhona kwaMashu. Ngo 97 la okwazi kwabulawa khona umfowabo kaSenzo. Umchunu. Wayinobaba ngaleso sikhathi ubaba way active politics wabuya wezeka wathi mayisehlala ekhaya waba busy ngoba wayevele busy emhlabeni. Mina kuthiwa nanku baba ohlala lapha bangikhombise ngimbone ngiphume kwaMpungose ngizohlangana naye kanje ngithi ngifuna ngibone sihlangane kanje athi ngithi sanibona athi ya mfana ayidlulele ngathi akaza kubona ngiyobe ngiyokhala sengibhekele up until I receive Christ. Bese uNkulunkulu athi kimi Mbatha you know what ubaba wakhe akakweliti lutho wena abazali bakho abakweliti lutho kanjani abangikhulisanga hlala emzini abantu wathi uNkulunkulu yeyilalela abakhulu abakweleti umbuza ngibuza wona ngalolo suku wathi awuqokile ngathi ngiqokile wathi awudlile ngathi ngidlile wathi awufunda ngathi ngiyafunda wathi pho bakweletana abakweleta abazali bakho wathi ngoba empilweni uNkulunkulu ubeka abantu malandela wabanika amandla angalingani khona abantu abazokuthatha abakususe ku point A bakubeke ku point B aphela amandla ku point B kukhona abalungise ku point B ukuthi bakubeke ku C ungathi ngoba ubona amandla akhe phela ku C busuthi wangiyeka bese ngiphumelela khona amlungisile ukuthi akwenze njani akuse ku point D. Wathi abazali benu abanganikhulisanga abanikweleti umsebenzi wabo kwakuthi bakulethe emhlabeni. Ngifuna ibukelele ukuthi kunomuntu uNkulunkulu ambeka phambi kwakho buka lo muntu yena uNkulunkulu amethembe ngempilo yakho. Kwesinye isikhathi sihamba siyofuna uthando la lungekho khona. Umswele umbuyaza athi nithulelile. Niyeza bathandekayo. Kwesinye isikhathi sibhale kwakhumbula ekhaya mungabe especially Eastern Cape nenibona bathanda ukubhala ukhumbula ekhaya besithi ndifuna utatam hey madoda insizwa ena 35 ndifuna utatam noma intombi nje ena 35 nje uyabona uma ndifuna utatam ndazi into zami zawulunga manje ngathola utatam ndathi izinto zami zaba bhete neva ke kaloku ngicela ukubuza nje ngeni bazalwane bami umuphi umuntu enake nambone vela kwibhokisi le TV yakho ethi ndifuna utatam ndifuna ubani wami into zami zalunga enathi owathi mayisedibele notatakhe izinto zakhe zalunga wafika wathi utatakhe nathi kade sikufuna nansi indlu yakhe sikwakhele yona hlala nasi isitoro sakhe sikwakhele ngene udayisa
nansi imoto sikuthengele drive ukhona. Kodwa bonke bafica aqala beseyimene ezinzima ezindlula lesi simo yena kuso. Sekufanele lo muntu enze njani? Aqala alungise isimo sikalo before kuzolungisa isimo sakhe. Niyabona? Amana ngikhulumeni iqiniso bazali bami nje la mahala namhlanje. Sometimes asikusho dlamini ukuthi sometimes ulungile ungenayo into ongenayo. Nginde futhi sometimes ulungile ungenayo into ongenayo. Kodwa uNkulunkulu uqinisekisile ukuthi khona mbekile ukuthi umbuke. Niyezwa yini? Lo beka ukuthi umbuke, umbukisise. Nalobo kwayo akalimodele right. Kodwa singabayeke obaba ukubatshela ukuthi kuyingozi to be absent. Ngifuna nikubone. Angithi niyabuza ubufazi engifaza ngabo. Uma ngabe ngathiwa ubaba wami akaseke emhlabeni, mangathi ubaba wami uyavuka, ubuka lobufakazi, angenza njani? Kuthiwa nje uyavuka, angakhala. Ngake lobufakazi nabufaka ngishumayela kwenye inkonzo eyayikade seSteckville eMnambithi, ngashumayela badlala emsakazweni. Babu Wes, ngangifakaza ngayo yonke into, ngafaza ngobufakazi. Kanti ulalela ubaba, babudlala emini ngesonto. Bantu ulalela ubaba. Ngabize, hayi bafaka bunjoba bunjalo. Kwakubufakazi phela ngangifakazela abantu abasha ukuthi ngikhule kanjani. Ngifuna ukubatshengisa ukuthi noma ngabe kuthiwa uphuma empilweni eWest kanje kodwa ikhona into engabe khona engcono engavela. Wacela obaba omkhuluma bakamavundla kwakubiza umhlangano awundodana usukhulumelana kanje ngathi khona abanye ababa beza kuye bathi wena Ngcobo uhlezi usitshela ukuthi ingane yakho yomfundisi iyashumayela kanti ingane wayenza nje. Amadoda kwafuna avuke le sasikhathi sisahlupheka avuka late manje. Yabo. Avuka late manje azom-attenda late sengi-right manje. Seku-right ba. Kanti ngani wayenza nje. Ngabizela umhlangano ngathi mina awu Mapholoba ngiyaxolisa. Kodwa lento yakho ukuthi ube absent in my life. Yilento eyenza ukuthi kufakazeke kanje ngawe. Ngoba wonke ubaba ongabe present for abantwana bakhe kumele azi ukuthi ngelilanga uyodimana nobufakazi obunje. Lobo bufakazi bubalulekile ngoba khona ufanele njani asizakale. Amen. Futhi ayikho nami into engizoyenza ngoba mangikhuluma kanje I'm talking about my life. That is the life I know. Angeke ngisho ngokunye. Kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu waplace ifamily yakampungusi ukuthi ngiyibuke. Bese ngiba indoda namhlanje. Ningilalela bathandeka kwakuwese simelano kababa ngasebenza. Nyakoqala wesibili ngathenga iMercedes C200 ngoba nami kanti ngebhadi lakhe Nkosi yami isikole engiqasha ukusebenza kuso ukade esangweni akana relationship nendodana yakhe ngingena ngoMercedes avula igate avulela umuntu ofuna ngabe uhlele eduze kwakhe. Yabona? Ngiyangena ngiyaphuma ngoMercedes. Engiyibone mani enhlizweni yami phela mina ngiyakholwa. Ukuthi lo muntu uyasokola lo muntu. Hayi ngelinye ilanga njena ngifree ngivele ngithi angiyokhuluma naye ngeofficeini lakhe endlini yabo esesangweni phela. Ngeofficeini lakhe ngiyombona. Mapholoba niyaphila? Ni right? Ndoda ngithi asixoxe kwesixoxe ngiyabona ukuthi khona into efuna sixoxe mina nawe. Lokhu ukuthi ngafika ngathi akwesixoxe ovela wakhala. Ovela wakhala ubaba wakhala. Ngakhala nami ngeza ukuthi hayi akukho right saxoxa. Washo yena uthi wayengaphikanga. Angasenendaba ukuthi wayephile noma engaphikanga. I needed a father. Niyabona? For lokho nje ukuthi yaba khona i connection then we started sakhona ne relationship yayise ibanjani yayisiba right. Kangangokuthi nje ubaba wami nje yimini waba ne effort enkulu kuzangcwatshwa. Haleluya. Awu siyabonga. Shalala uJesu ezandla kulo ndawo. Yabona? Most of the people that rejected us ibona futhi uNkulunkulu afuna sibasise. Ngicela nje ukuyibeka lento ba sengizovana uNkulunkulu wami leli verse cela ukulifuna Mapholoba sengidla isikhathi sakho la cela ukufuna verse but into ebe ngiveza lobufakazi ngoba ngifuna ukuveza ukuthi mina ngisizwe ngokumakala ubaba kaMpungusi ukuze ngibone umuntu omodela right phambi kwami.
Kodwa uma kufuneka iphara, kufuneka ngabe ngaba iphara lokuqala. Abantu kwasekunamaphara ngesikhathi sethu. Kufuneka aba iphara lokuqala. Niyezwa yini? Sengiyemuzwa kahle ukuthi uthini uDavid mayithi kwangilungela uba ngihlushe ukuze ngiyifunde imise kabani zikaNkulunkulu. Ezinye izinto uNkulunkulu asidlulisa kuzo ufuna simfunde better uNkulunkulu. Niyezwa yini? Ingane zami ngendlela angizitotosi kodwa ngendlela engiziprotecta ngayo ngikhokha isibhongo sokuthi ngaswela ongivikelayo. Niyezwa yini? Angisho kubo bonke obaba bala qinisekisa. Mangabe kwenzeka ukuthi wakholwa kanti kwake kwashibileka. Hey my friend, hlehle uyolungisa leyo nto leyo. Ungakahlangani nobufakazi obunje. No, ngiyayiphinda futhi. Awuzami ukuyokwenza njani ukuyoyilungisa indaba ungakahlangani nobufakazi obunje ngoba uma ungazange walungisa waliba kuyingozi ukuthi uthi Jesu kanti khonto engalungiswanga efuna ukulungiswa. Uthi uyafengela ngusenkonzweni uthambela inkonzo avela undodana wakhe afakaze khona. Awucabangi nje abantu ubaba umsaphila eningishumayela eThekwini. Kwenzeke ngenhlanhla avela bela. Fanele ngifakaze vele fanele ngifakaze. Alibonge igama lika Jesu. Ilungisa into yakho ukuze babe naye abambukayo. Ngoba maye ngekho abambukayo bazoyifunela abazokubuka. Ingane zethu zizangena kuma drugs. Zangena kuwonke into za bhema otshwala za phuzo ogwayi. Yikuphi ukubhenywa nokuphuzwayo. Ngithi uqondanisa. Zazenjani zabhema utshwala ozaphuza utshwala zabhema ugwayi ngenxa yokuthi zibe sezibuka endaweni wrong ngoba ubengekho lokufanele ke menze njani zimbongo namandla. Lalelani bazani bami, ukhona obaba aba right ngaphandle banele bandlule emhlabeni kuphele yonke into ayikade nayo kuze kube ngazothi kusho ukuthi kuze kuyeka kuthiwa wayithwele kanti wayengathwalanga ukuthi amadodana akhe ahlulekile ukubuka. Manje they are failing ukuthi how to sustain all these riches. Bahlulwa imanagement yaseka bahlula ngoba abambukanga lo fanele ke bambuka ukuthi kuze kube khona imonto ezingaka nje wayenze njani lo. Niyabona yini? Mhlambe nabo siyabasola kanti naye lo was not modeling it right for them to learn. Njoba silapha masifuna liphile madoda lelizwe thina sesikhule solimndeni, let's model it right and let's allow them to watch us. Kwesisikhathi asibafundise nabo ukwenza njani ukusibuka. Amen. Umfana njoba ngilapha nje man of God singihlala. Njoba ngilapha nje umfana wami omdala usesibhedlela. Ungeniswe ekuthanga. Hazi kunenkinga elanga ngathi uyasongelana. Ngoba ingane enye into njalo lokho sithi akubafazi kuphela ababuka ingane. Nathi madodana kumele siyibuke. Ayikho nje ukuthi lenkinga lengane khona into errong eyidlile engahambelani nento yakho. Enye into soyikhuluma ngene ilanga njalo naleyo nto ukuthi ubaba abe ubaba ongazi ukuthi ikhishi lakho kwakhe lingakuphi. Enye ingozi futhi seyixoxa ngene ilanga leyo ngoba fanele uma ubaba ulazi nekhishi lakho ukuthi lingala ikhishi lakho futhi uzazi nezithi ukuthi zingakuphi zingala. Uzogula unkosikazi. Ubulawe indlala ngoba ulazi ikhishi ukuthi likuphi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Unkosikazi ethi ayasebenza hambe workshop mhlawumbe inkosikazi ihambe iviki ithi yafika kwayo ifike kuxhathuka umhlolo kodwa indoda ikhona ngoba ayazi ukuthi imopho ihlala ngakuphi. Amen nje. Nezingane sishwela umuntu ezomenza njani ezombuka. Ziyokhula zazi ukuthi hawo kusho ukuthi koba umama engekho umama kusala kunjalo. Bengifuna ukuveza ukuthi kumfana wami lo mdala sengifunda into ukuthi mangihamba ngiyoshumayela ngingayi kude ngihambe naye. Khonto engifuna ibuke kimi. Ngabula ngishawe ukuthi nje usesibhedlela ngabula una 13 years so ke khona ngiyajabula mangibona abafana bakho man of God ngoba khonto ufuna bayibuke kithi uyayibona emapholo ukuthi ibhlungu kanjani lento ukuthi ebandleni sizele sinezingane kodwa kube nezingane kube izingane zabazalwane ezi-active kodwa ezingamfundisa izingane azikho active. Amen. Ngoba umfundisi weneziyane uyaphuma ekhaya uyangena uyaphuma ekhaya uyangena akanaso isikhathi sokuthi hey man ngibukeni nini. Lento ukuthi ngibukeni you become a father. Let me tell you mfundisi wami
ngisavula lamavesi la vele bengizoxoxa mina bengizokhuluma nina uyifundela nini emakhaya amavesi maningi ngiwalungisile lapha nginamanothi lapha kwabase Korinte 11 uverse 3 kwakuthinta ngoba bengifuna ukukuvala ngakho lokuthi ingozi enkulu ukuthi sibe nobaba kanti ukuthi sibe nama head that does not have head. Hey nizwile anyway yabona sinabahola abangaholwa yabona enye ingozi so ke umuntu ongaholwa ndawo uzofundisa kanjani ukuthi kuholwa kanjani umuntu ongakaze alalele umuntu akalalelwa but bayathanda abantu abangaze balalele umuntu ukudemand ukulalelwa niyabona yini ukulalelwa awukudemand you earn it. Niyezwa bathandekayo haleluya leli verse lithi kwabase Korinte 11 uverse 3 uthi the head of every man is Christ. Head of every man bazalwane bami is what is Christ, and the head of Christ is God. Niyezwa yini so ke ngamanye amagama ukuze bakwazi ukuze sikwazi ukumodela right impilo siyimodele right na kanjani fanele inhloko yendoda kube uKristu fanele indoda iqinisekise ukuthi amehlayo ayambuka uKristu ngoba indoda ekhaya ingebe umfundisi kodwa le ndoda inebandla kwayo iwumfundisi kwayo. Do you know that a man is a priest? Ingozi enkulu ukuba nobaba azabiza umama eselele umama athi nkosambabe uselele akwena imbize kuzothandazwa uyabona nakhona usefika uNkulunkulu wami nezikhindi ezifisha namavesti ayingwe angithi anwafaka amabhijama ngamajongo ulala ngengwe ulala ngengwe Nkosi yami ijonge linto maliphaphama nje maliphupha noma liphupha nje thelela utshwala iphuze ngengwacula abacula kanti ugqoke ingwe ulela ngeke usefika nezikhindi ezifishane namavesti ayingwe nakhona useguqa ngedolo elilodwa uthi umuntu beselele bakithi sengathi singashesha ngoba umuntu beselele ngesonto ufake lapho bantu lapha esheshe nje ufake ephephuli ilokhu ungani into libhanje uthi udonsa umndeni udonsa kanje umndeni kube unkosikazi okulana. A man is a priest. Labantwana kuze nabo bakhule bazi ukuthi indoda ingumpriest fanele indoda ibe umfundisi kwayo kuthi noma ifika bafike ebandleni bebona umfundisi basho bathi kodwa nathi sinayo umfundisi ekhaya ngoba lo baba uyaba yini umfundisi lapha ekhaya. Yimi lapha kwaNgcobo engihlela mangabe sithandaza engisho ngithi ayabonga wena osifundela izwi namhlanje niyabona noma engeze ukuli-interpret alifunde leli limthokozisayo bese thi sicela ubaba as-interpretele. Hey leyo nto imnandi kabe esethi afunde bese besicela ubaba asichazele ngizwe ukuthi I am a priest in this house bese ngiyaqala ngenze njani ngiyayichaza ngelilanga nginika amawele ngithi wena baba lo fundayo afunde bese thi ke please dad can you interpret it for us ngithi ikhuluma izingisi lezi ngane zethu ngelilanga yimi nonkosikazi osho ukuthi namhlanje nkosikazi wena osifundela ivesi yimi umpriest la ekhaya alibonga ngalo kodwa manje ngenxa yokuthi amadoda absent seyizinto iphendukile lezi upside down sekungomama manje niyabona yini. And let me tell you, mfundisi ngivala kusuke eqaleni uNkulunkulu i-communication ngokwe-principle nange-plan kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufike endodeni uma efuna ukuzocommunicate nekhaya ngenxa yokuthi obaba abantu besilisa ba-absent uNkulunkulu useze wayifunela kabesifazane manje niyabona yini kodwa nje i-originality yayo uNkulunkulu inhlizweni yakhe kunendoda and uNkulunkulu uyakwazi ukuzenzela yonke into emhlabeni kodwa wayesethi uNkulunkulu let me find my right hand ingakho ke la yenza umhlangano wathi masenze umuntu ngoba siyaxolisa nkosami bomama besifazana uNkulunkulu nje mangabe ecabanga ngomuntu ucabanga ngendoda
Amen. Yingakho ke wabe sekhipha owesifazane esemkhipha kubukhona endodeni. Ningilalele nibathandekayo. So ke uNkulunkulu wayefuna umuntu ozomlekelela ukumanage umhlaba. Phela uNkulunkulu wayezovela kukhanda wesifazane. Kodwa uNkulunkulu usejika manje ngoba usejika manje abuke kwabesifazane ngoba amadoda awekho. Ningamemezela ngithi madoda akwesibuyeni. Akwesibuyeleni enhlokweni enguKristu ukuze sizoba zinhloko zangempela emakhaya. Lezi ingane noma ungadlula emhlabeni. Noma ungadlula emhlabeni. Hayi mani iyobonakala umama esekothi awu akwazi ukuthi ubaba ngoba engasekho akusathandazwa noma ngabe kuthiwa ngaba yisidakwa kodwa iyoyazi ukuthi khona into abayishiya idaka injalo idayima lambile kodwa asibizo umdala uyabona ibanje lezi lezimbambile kodwa khonto ayazi ukuthi ubaba wayenze njani wayitshala because you are a priest in your house. Niyabona yini lento eyenza ukuthi uNkulunkulu wami sibe absent amadoda abe absent ngisho einkonzweni ukuthi absent emakhaya awo. Namanje phuma uyobheka amadoda emzini awo. Khona amadoda avuka nje ekseni ingena ngisho izuka ihamba iyohlala esitolo. Ivula i-toll gate. Upondo sesteri emabrazo abanye nje bakunama pothole nje sebeze baqala ukwakho umgwaqo bengakufundela sebesipheshela manje ama pothole ngenhlabathi yabona bethi okuncane bathi okuncane mabrada okuncane basibiza ngabelungu alibonke abelekosi yini kuzobe nje kukhona baba bangabe absent emakhaya ibambeni lento bathandekayo asibuyeleni madoda kwinhloko enguKristu ukuze sibe zinhloko eziright emakhaya. Ningilalele bathandekayo inhloko yendoda ubani bazani bami uKristu bengize naleyo nto kwayithi endlabeni ukuthi amadoda mayingaconnecta kuKristu seyilungile izinto sizokwazi ukwenza nabafana bethu ukuthi baconnecte kuKristu. Let me tell you okugcina bazani bami sengihlala phansi kwangempela ngiyazi abafundisi abaqedile kwangempela ke manje uma ngithatha abafana bami bathathwa yimi ukuya esikoleni ngiyaxolisa into kaMalume nje angiyithembi ngihlukumezeke kakhulu phela mina ngithi so into kaMalume angiyithembi ayi phela ngiyabonga I drive them myself mas phuma ekhaya noma wabo naye simbeke ebhasini siyathandaza kodwa futhi mangabe sesizofika esikoleni khona irobot elingase police station they know masidlula le robot bavele bathi it's a prayer time thuli reto kuthola yonke into siyathandaza sesithandazelana kade sithandazele sisuke ekhaya sesithandazela ukuthi ngisho ubezwa bethandaza into abayithandazelayo bathi into esizoyifundiswa namhlanje ayihlale engqondweni yethu mase besibuza etestini sikwazi ukuyibhala ngibalalela bathandaza bathi siye einganeni ezibuye einkolweni ezahlukene Jesu sivikele yezwa yini ngibafundisile leyo nto leyo ngelinye ilanga base bencane kakhulu ngangafakaza entabeni lobufakazi ngibuke yoshumayela ngifica eTV room yabo kade bedla mapholobo kusho ukuthi base bechitha ukudla ngazi kwafe kanjani odongeni mina ha benenzani la ngathi ngiyolanda ibhandi kanti mina ngabafundisa ukuthi ayikho into uKristu angeke akwenzele yona mawuthandaza nje umcelo uzokwenzela ngase ngikhohlwa ukukhotha iverse elithi ukushaya umntwana kusikho ukumbulala ususubula ubusengqondweni ngathi mina ngisawulanda ibhandi bavele ba relax abafana bami mangiphuma ngiyolanda ibhandi basukuma bayaluza bathi ngegama lika Jesu ubaba ngasishaya ngegama lika Jesu ubaba ngasishaya nithi ngiyasondela nebhande kune intercession enamandla ngaphakathi ngegama lika Jesu ubaba ngasishaya ngilunguze ngiye kuma wabo ngithi hey awusebenzi yini kune intercession lapha ethi ngegama lika Jesu baba ngashaya ubani ngabashaya babe ngeke baphinde bamkhola uJesu wami ngahlehla nebhande ngayolibeka ngarelaxa lo suku ngathi kwenzeke lutho kwase kufanele ukuthi ngakusasa bese ngibahlaza abantu lalelani ngana ba sefanele ngiqale phansi ngilethe sifuna ukuthi hayi lalelani manje nibhedile nanti iverse ukushaya umntwana akusikho kumbulala ususubula obusengqondweni angithi sengibenzela ukuthi ke bayiqapheleke into errong bazi ukuthi bazoshayeka ngoba lapha ngagcina ngisathe nje ukuthemba uJesu angakwenzela bazi ukuthi ene angibashayanga abazalwane bami kuze kube namhlanje angizange ngibashayele lela cala ngikuthi ngathi ukubantwa ngangi absent bebengeke bayazi abantwana bami lento le bo baba asibe present
Let's model it right. Sons, watch us. We are here for you. We are available. But if you fail to watch us, ukhona izinto ezonilahlekela. Can we pray? Siyabonga baba wethu ongcwele noyise wenkosi uJesu, uNkulunkulu ophilayo, ngekho njengawe. Wawunamandla kunathi wasehlula. Hey! Namhlanje uyasehlula. Inhlizweni yethu ukuthi shama. Inhlizweni yethu ukuthi shalom. Enhlizweni yethu ukuthi Kadesh. Enhlizweni yethu ukuthi Adonai. Bodokos yada kosa debida. Lebreko shandali bazo akabase. Hilimando se ikataya halate. You're worthy for the glory, you're worthy for the honor. Unkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu namandla. Akekho lingana nawe, akekho njengawe, akekho nongame intabeni angathi angalinganiswa nawe. Awuqhathaniseki, awulinganiseki. We are praying today. Hold our hands tight. Allow us not to walk alone, but to walk with you. We are praying for our young ones as they are watching unto us. We are praying to model the gospel right and to model life right before them, and let them take from us and let them live long and let them be able to reach their destiny because they saw their fathers modeling life right. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we are against every kind of evil spirit that may try to disturb the fathers to do what is right for their sons, to take from them. But we allow only the Spirit of the living God to hover around in each and every man, to hover around in each and every household. In the mighty name of Jesus Christ, siyakuvumela yiba inhloko yethu ukuze siyihole kahle imndeni yethu. Let our sons live. Let us as the fathers live for them. In Jesus' mighty name I pray. Everybody say amen. Shall we just